LikaJehova lidabula amalanga bomlilo, bayazi izwi likaJehova lizamazamisa ihlane. Omama bayazi izwi likaJehova lifundisa izimamala. Omama bethu ukupheka-ke ubala ubala habela ubala ubala. I know our mothers are supporters of Kaizer Chiefs. Ningamakhosi omkhosi ukuzalwa kukamama wethu ngenyanga yomama, ukuzalwa kukamama wethu ngenyanga yomama kuyinkomba enkulu kaNkulunkulu, enkulu kakhulu. Ngaphandle kukamama impilo iyama la, iyalimala, ngoba nasezingadini bayalima la. Mbokode ekhaliphileyo, hlomani izikhali kwazikhali, not physically but spiritually, ukuze nibe namandla bandla. Sibonga okusemandleni. Today is today, happy Mother's Day. Bathi bonga kakhulu.